Asibingelele kubabukeli be-Transformation Live. Mhlawumbe umuntu angabonge isupport enisikhombisa yona nendlela enisilalela ngayo, ukusho ukuthi umuntu imisebenzi noma umsebenzi esiwenzayo siyawubona. Mhlawumbe ke komunye umsebenzana nje ongathi shu lo esiwenza ukukhuluma, kodwa engiqaphela kakhulu abantu abaningi ziyabathinta izinto esisuke sikhuluma ngazo, ngoba igameko esiyasikhulume ngazo uthola ukuthi omunye umuntu sesake samehlela noma sake sacishe samehlela noma omunye uhamba phezu kwazo. So abanye bagcina betholeke amaqhinga noma indlela zokuhila, abanye bagcina sebethola amaqhinga okuphuma kulezi zimo abasuke bebhekene nazo ezifana nalezi esisuke siyixoxa njalo njalo. Kuningi empeleni sekuyinini enisiphusha ukuthi siye phambili, ngoba umuntu uqale ekhuluma nje indaba zasejele nobuzima ke umuntu abhekana nabo edlula kubona, nezinsizwa eziningi engaphakathi nomzima edlule kubo. So kuningi kakhulu. Ziningi indaba esinazo, mhlambe nangakini nje sogcina sifikile, ngoba inhloso sewukuthi sihambele nazo indawo sifike ngisho nangakini everywhere, ngoba sesibonile ukuthi into esiyenzayo noma into esikhulumayo abantu bayithokozela kakhulu, iyabaphilisa, abanye iyabelapha. Siyabonga nalabo abake besithinta eceleni besikhuthaza ngama incentives ukuthi sikhuthale siqhubeke siye phambili. Ngike ngaya ehostel, mina ke bengihlala ehostel kwaMashu, namanje nje ngisenendlu lapha ehostel kwaMashu eThembalidle. Ngisuka khona nje insukwini, angipheli empeleni, angipheli khona ngoba as from 2018 ngisuka khona. Awupheli u6 months ngingayile, ngoba isekhona insizwa zakithi lapha yabafana bakithi basekhona. So nje ngisaya kakhulu, nginombhede nginendlu. Kunolunye udaba olubhlungu olwenzeke lapha ehostel kwaMashu last year. Lapha ngasobhuqweni bayazi abaningi, kune tavern lapha okuthiwa isenkandla. Lapha nje ngasobhuqweni, mawuthi ngasobhuqweni ngapha kune tavern ekuthiwa isenkandla, iyaziwa ngisho umuntu waseThembalidle waseDaflod uyayazi le tavern. Lesi sigameko senzeke ngakhona lapha. So lapha ehostela, njengoba senwazi amahostela, kunomngozi obuningi lapha ehostela. Ngale kokudutshulwa kokudubulana lokho kwenzeka mhla namalanga, kunomngozi obuningi ke manje osebukhona obusha ehostela. Sebegcwele kakhulu abantu besifazane, futhi nje hostela kwaMashu in particular ilona elingihamba kakhulu. Sekugcwele abantu besifazane kakhulu abaningi, bafuna amatoho, ngeke sibasole ngoba phela sekungena wonke umuntu. So sekugcwala bona kakhulu, bese belanda nezingane zabo emakhaya, izingane lezi ezincane, ebese ikakhulukazi makuthiwa kuvalwa izikole, ngeke ngibone nje indlela okuphithisa ngayo izingane lapha. Ezinye ke izingane zigcina seyifunda khona ke lapha, zihlala ehostela zifundela engahle zifunde khona. Kunensizwa ke yaseMpangeni, eMpangeni lapha ngakobhukhanana kosakamthetho, ngizosikhumbula isigodi. Lensizwa ibihlala lapha lolu daba balwazi, ngoba ngisho lapha enkandla nje bayazi lensizwa, kule tavern yasenkandla bayazi lensizwa engikhuluma ngayo. Lensizwa ihlala nje khona lapha kule mjondo lekhona lapha ngasenkandla. Ibi security. So last year lezi ingane ezincane engikhuluma ngazo
eyigcwele ehostela ehlala nomama baze emjondolo, kwesinye isikhathi hlala nobaba nomama. Lezi izingane ezincane ke njengami nje ngiyayithanda izingane kakhulu, ziyaye zijwayele kakhulu ezindlini zethu, zijwayele nje kakhulu ezindlini zethu. Makuthiwa nje futhi kune TV kanti kulo mjondolo ehlala kuwona ayikho TV, so ziyajwayela kakhulu ezindlini ezine TV. Kunensizwa ke yaseMpangeni ebihlala lapha, nayo emjondolo wayo ibine TV ne radio bese ba no sofa la, so ibihlalela nje yodwa. Yayisijwayelwa zingane lezi zakamakhelwane, izingane lezi ezincane ngokuthi beyizobuka iTV kuyona. So zihlala nje la zibuka iTV ingane, uyazi ke izingane ezibukwa labo lamandiya akhuluma isiZulu nana izingane kithi inhlelo za TV ziyazazi kakhulu. Lensizwa mayijwayelwa lezi izingane bezike ihlale lezi izingane kuze kube lensizwa iyaphuma emsebenzini bese iyayikhipha lezi izingane ikhiye ihambe. Ikhiso ukuthi emsebenzini bengena u6 to 6 ekseni ishayise ntambama or ibuye ingene ntambama ishayise ekseni. Bingena day shift ingene i-night shift. Uma uyabona ke lezi izingane nathi nje umuntu ohlala ehostela kwaMashu uzongivumela lokho kuzingane okuncane size sikuthuma okunye ukuthi akusiwashele izitsha, sikuthuma ezitolo nani sibuye sikupha amashumi. So igenge yazi nje izingane zinjalo. So lo mfo ubethi maye zikhona endlini lezi izingane bese eyithuma ezitolo, mhlawumbe ubuya ziphelelo shumi, ayithuma ezitolo abuye ziphelelo shumi, abuye ayithi ayiwasha izitsha. Kwesinye isikhathi mengasebenzi zibuka iTV lezi izingane ubekwazi ukuphuma ayiyele la kaya khona, mhlawumbe mayifuna ukuye eBridge City akwazi ukuye eBridge City ashiye lezi izingane endlini ngoba vele eza la kwamakhelwane, ashiye lezi izingane endlini ibuka iTV. Noma afuna ukuyiphuzela ubekwazi ukuhamba ayishiye, so bese ijwayele ngaleyo ndlela lezi izingane la. Kulezi izingane ke endadlana ingane lokhu ngathi kudadlana kushuthi lo mfo wake wajola nonina but bese behlukene last year. Wake wajola nonina kodwa akuzalwa uye ujole nonina kuvele kukhona lokho kudadlana kulezi izingane ejwayele ukufika la endlini. Unina nayo bengenankinga nokuthi lokho kuyingane kuze la kuzohlala endlini yalo mfo security waseMpangeni. Ubengenankinga ngoba naye unina ubesenayo indoda ekhona. So ngesikhathi lokho kuyingane kuzodlala la nezinye izingane kuhlezi la ngisho ngahlala kuzokushaya u9 ebusuku akanankinga ngoba naye usuke ethola ithuba lokuthi afake le yandoda yakhe. So bekuyinte kanjalo nje. Kuthe last year lo mfo ke waseMpangeni engasebenzi wayeseyoyidlalela isnooker le kule tavern engithi kusenkandla, wayiphuzela khona nje idlalela isnooker. Kunama screens ke kule tavern yasenkandla ubuka noma inebhola khona. So wahamba uyihlalela khona zasala lezi izingane endlini. Yabona ke muye tavern endaweni yokuphuza nje, uyaya endaweni yokuphuza uthi uzobuya manje, uyaya endaweni yokuphuza uthi hayi ngo6 mhlambe past 6 ngizobe sengibuye, uzobuye nango 10. Uthi ke lo mfo lo uma eyenkandle uphuza ahlale khona kuze kushaye abo 8 kanje. Mayisebuya ubuya sekugcwele abantu la eminyango endlini yakhe, eminyango endlini yakhe nala isiceme nje la phambi komnyango kugcwele abantu manje kuyaphithizela. Uthi mayuthi yafika uyabuka ukuthi yini kwenze njani. Mayingena endlini yakhe abantu babaze ingane yakhala le. Uthi ke lo mfo maye babaza bese bemtshenaka
ukuthi la endlini sekudlwengulwa ingane lezi ingane kushuthi njoba ibuka iTV nje zibuka iTV zihleli la kosofa zibuka iTV zazizalala la kosofa njoba sengokuyoshawa u8 nje zavele zalala lezi ingane zilala nje ivulile eminyango kuyakhanya futhi yabona ke mawuse emjondolo indlela idlula la emjondolo nje indlela idlula eminyango shuni nje abantu bathi mabedlula babona ukuthi awukhona izingane la zilele akho umuntu empedeni zizodwa bangena abantu bathatha iTV bathatha iradio bathatha impahla zalomfo base emva kwalapho base bebamba lengane lokho ngathi kudadlana lokho kuzalwa yilentombi eke yajolana lomfo bayibamba lo ngane bayidlwengula mabeyidlwengula kwasho ukuthi ke ingane encane mayedlwengula lo ngeke kube sengathulele nomuntu omdala so mayethu uyayidlwengula kugcine kungenzekanga kahle ingabe kushuthi mhlambe ngoba mayisichaza ingane le endadlana ithi ingane yona yaphaphama sekukhona umuntu ephe kwakhe yaphaphama sekukhona umuntu ophe kwayo so mayiphaphama ivele ethi lo muntu ethi ayithula athi lo muntu thula umsindo shuthi ke mayikhala ayibambe la azame kuyidlwengula kodwa kushuthi egcine engaqedanga ngoba awekho ama sperms asala ebese laba bantu ke yenzeke lo muntu lento bese ngoba ithi lengane bakhona abanye ababesemnyango ababelokhu bethi hey asambeni bebiza lo so wathi mayeqeda lapho waphuma lo mfo babaleka laba bantu bahamba mabephuma bebaleka yayikhana imemezayo ke ingane yamemeza basaza abantu balapha ngasobhuqweni lo daba so kwakhana ingane kwayikhana imayimemezayo ingane kwase kuza abantu ke hawu zavuka nalezi ezinye izingane beza abantu yini kwenzenjani hayi khona umuntu ade ngibamba lapha engidlwengula mabethi bayabheka neTV ayikho neRadio ayikho nezimpahla zikho so ke mawuza omakhelwane lapha bafica lo mjida lo umnikazi wendla akekho uhambile uyiphuza akaqala ukungabi bikho ujwayele ukuyishiya lezi ingane la ehamba uyiphuzela uma emva kwalapho so ke mayiseqhamuka lo mfo ezongena endlini yakhe sesukela lapha eThaveni yasenkandla ufica ke sekugcwele abantu kanjalo uyazi ukuthi manihlala nabantu kukhona abantu akwenzeki nje abantu bekuthande bonke akwenzeki ikhohlwa noma ngabe kuthiwa wenza into enhle kangakanani kuleso siceme noma emphakathini wangakini khona abakutshela futhi mawukuthi wenzela abantu into khona baze bethi hayi uthwele ngaba abantu uthatha amandla abantu nje bebaphukudla nje baba so nalomfo uthi khona kulabantu abangomakhelwane khona abavele bathi nje ngeke usibani uyowenza lento lo umnikazi wendlu lo mjidi engithi wasempangeni uye nje wenze lento so uthi umphakathi wawusufuna ukumshaya kwazi kuba khona akababiza amaphoyisa so ekubizeni amaphoyisa isimo sabangcono ke kulomfo ngoba uthi wayesebona umphakathi ufuna ukumshaya yabo ngoba sabathe uyachaza umphakathi ufuna ukumshaya afika amaphoyisa abuza ukuthi indoda yini kwezenjani sizokuthiwa la usudlungula ingane la ethi uyachaza ethi amaphoyisa awunamanga wena usazochaza amthatha amaphoyisa ahamba naye ingane yathathwa isiwa kodokotela odokotela bafike bathi alukho uketshezi olisele esithweni sangasese enganeni kodwa idlwenguliwe yona kuyabonakala ukuthi ikhona into ebihudla la kodwa alukho uketshezi kushuthi akachamanga lo mfo ngesikhathi idlungula lengane lohamba kudaba lazo lafika enkantolo lathethwa icala nofakazi ke okwakufanele bezofakaza ababehleli naye enkandla eThaveni bagcina besabile abanye ke beza bazofakaza kwashutha ubufakazi babo abu inkantolo yakholwa ukuthi ngempela lo mfo ingane uyidlongulile wagwetshwa 15 years ugwetshiwe ngikhuluma umuntu ogwetshiwe kumanje 15 years gwetshwe last year I think last year
into eyenza ukuthi engagwetshwa life sentence ukuthi ayibangabikho i-full penetration, kusho ukuthi isitho sakhe sangasese akaze sifake sonke enganeni, awagcine enga ejaculateanga ngoba kwaba khona i-friction noma kwaba khona ukudluka la enganeni. So iyona into eyenza ukuthi egcine engasagwetshwanga life sentence. Kodwa kube lensizwa eyidlwengula ingane yachama, ngaba kaboshiwe lo mfo, ngoba kwakuzothathwa ama sperms kwenziwe i-DNA aphume lo mfo engeke aboshwe. Ibhadi nje laba ukuthi lensizwa yadlwengula lengane ekazichama, wagcina ke lo mfo egaxele kanjalo. Balazi lolu daba balapha enkandla. And lento engikhuluma ngayo iyenzeka ngisho nangakimi mangilapha ehostel ngasendlini. Ingane ziyangena seziningi kakhulu ingane ehostel. Okungasho ukuthi ku wrong lokho isimo esisho njalo. Amantombazane nafuna umsebenzi, mawufuna umsebenzi omunye uthola ukuthi akekho umuntu ozobheka ingane ekhaya, kufanele uhambe nazo ingane zakho. Futhi phela mawusetohweni la utohoza khona bakuvala izikole ingane efuna izokuvakashela. So ngeke sithi hey ihostel asekuyabheda sekuhlala abantu besifazana, cha isimo esisho njalo. And you cannot control, you can't. Kwakungcono ngalesi sikhathi abantu besifazana bengakangeni ehostel, isimo sasingekho nje. Njengamanje isimo siyenyukela manje, sithi akusebenza intombazana akusebenza umuntu wesilisa. Kodwa nje lapha ehostel sengathi thina esinezingane khona ezihlala khona singathi singabhekiso kakhulu, sibekiso na indlela izingane ezihamba ngayo. Kodwa futhi manje ngeke ukwazi ukuthi izingane zingangena endlini yakho ngoba phela izingane zingane suke ingazi ukuthi yini ezokwenzeka ekugcineni. Bayazi nje abaningi imjondolo isikhathi esiningi, imjondolo nje mukwashiya ungakhili uyowasha izitshe empompini ubuya sekukhona sengitshontshiwe. Ungazi ukuthi kunabantu abahlale becuphile nje ukuthi wasuka nje endlini yakho waphuma nje siyangena. So nalomjidi ugaxele kanjalo ugwetshiwe kumanje usewesivile as we speak, udonsa u15 years wala empangeni. So ngiyacela ukuthi abazoyilalela le video bazi ukuthi emahostela mawunengane nasi izimo ezijwayele ukwenzeka. Uma ujwayele ukuvakashelwa zingane ehostela nasi isimo esingahle sikwehlela. So sikwazi ukudraw low line low wokuthi munezingane yini okufanele yenzeke, muhlala khona uvakashelwa zingane yini ekufanele yenzeke. Thank you.